Nawu kweba. Awu. Ngiyabonga mfana wami. Kulungile baba, kulungile. Hey, baba, awuqaqele ngibone ba. Ubone bani mfana wami? Hey. Ngibona uSipho. Umfana wakaNgcongo. Useyiphoyisa. Ene, ubone kahle impela baba ngibone kahle ngalawa wami. Ubehamba ngemoto yamaphoyisa. egqoke nomfaniswano wami. Hayi baba, ingane zalapha kwaNgcongo. Kuyakhanya nje. Phela nje umfana khona omdala, uthisha. Nengane yakhona le encane, maduze nje izoshaya. Thula. Uvalele umlonyana wakho. Hawu baba kwani. Wamba ungikhela amanzi lapha ngiphoza. Yewa. Hawu. Shona belikhetla manje. Hey. Yabona uguga madoda. Hey. Baba, uke wambona uqaphela? Lokhu akade uqaphela imani. Cha baba, ngiyabuza usuke wambona. Buthi ini? Ngumantshingela naqaphela mina. Akekho lehla khona makhumulo. Awu, yeheni bo. Kodwa lengane bakithi, kwaze kube yinini kanjena emhlabeni. Mina usihle, ngeke umuntu ozoza. Suka wena, suka. Awusho baba. Akukho nje la usibize khona wafaka khona ama-CV emafemini. Kwathula bo. Impela nkosikazi side lesikhathi kunini ngilindile. Kodwa inkosikazi asithembe ukuthi umuntu uzobizwa. Ngeke sihlale ethembeni sikhuleke nje umdala ngeke ashiye. Kunjalo nkosikazi, konke ngesikhathi sakho. Kunjalo nje sikhuleke nje phela siqinise ekukhulekweni uzolunga.
Asilala. Asilala nkosikazi. Usilayithi. What's right here, man? I'm called YEZINGANE. Oh, da. Shit, that's it. Oh, yeah. Unjani? Ngiyaphila kodwa Ngiyaphila. Kambe ntokazi mama. Kudeliwe mina ngwamkhisi. Jabula ukwazi ntombi. Mina nguMBENGE, umfana kaSishi. Bengayintokozo nje mangakubona nje ukuthi uye lapha emagcikeni akithi. Ukushidile khona nje, ukugcaluze nje emagcikeni obaba. Ungivusela umuzi wakhe. Uyawa ntokazi. Hayi ngiyezwa futhi. Kodwa bakhona odadewethu. Singabafaka odadewenu kule nto le. Uyabona mase singabafaka bazoyona le nto le. Yethatha isikhathi eside. Kanti mangifuna into esheshayo nje. Hayi angazi ke futhi. Ngoba mase kushesha kanjena. Hayi. Futhi sengiyahamba mina ngijahile. Kulungile ntombi. Ngicela nje uyicabangisiseke kungcono. Yezwa. Oh madoda. Hey. Wahla mvuka Sishi. Ngiyabonga. Ayibo. Ayibo. Ngane leminyango usuzwa ngani usuzwa ay ay sawuthola wada Sanibona baba. Kapela. Awukazi ngishibalishi. Usuphetha magumo. Ngapela wakhala nyoninda kwena. Baba, ngithumela ngo-5 rand ngiyothenga imboza. Ufuna ukuthenga imboza? Yebo baba. Kapela. Uyazi kufanele ngabe mina manje ucela imali yakho hayi. Yebo baba ngiyazi. Ngikuthengela nama sengisebenza. Mube ukhona umuntu ongaqasha umuntu ofana njenganyawo. Ulala ngegumuni, uvuka ngegumuni. Ungazoganga lawa. Hey wengane. Awukwazi ukukhuzeka kodwa wakungane nje. Ngizela inkinga yengane, inkiyakiya. Hayi bandla. Unganeni mawunje? Hey baba, uyambona ukuthi uqaphela? Iya mfana. Hey baba, ngicabanga ukuthi ngile sithathele inkosikazi ayikhona. Phela mfana kuyinto enhle leyo. Uyabona nje wona ikhona nje uyakhiwa umuzi. Usho nje baba. Yebo. Uyabona ke ufuna uqale kuyena. Ngikhulume nobabili bese nibonisa kumina ke. Nami ngobe sengibona nje njengendoda. Ya baba yi. Mawusho njalo ke kumele sihlale phansi nivoice ngoba la uzophela utshwala. Uzophela. Imizi yafuneka ukuthi nje. Sibona kakhulu.
Oh, kunjani ndodana? Awu siyadela ndodana. Oh. Isakhona kanti ukuthenga imicimbi imali umbenge. Oh, mani? Ulaphi? Lapha kusihlahla. Oh, okay. Kulungile. Bakuthuma ndodana. Kuthuma ndodana. Ula la bafana. Deliwe. Ubeka yini la? Hawu Mbenge. Usawubona nje bewunani? Cha, ongiyeke indaba yosabona. Uyazi ukuthi umfazi wami ngakufica umla, ungashuba kanjani? Ini? Unkosikazi wena? Unkosikazi, akutshela ngani? Wembenge. Kanti sonke lesikhathi ulokhu uthi uyangithanda kanti udlala ngami? Cha, ngiyakuthanda. Uyangithanda ngempela? Ngiyapela ngiyakuthanda. Wembenge. Yabona njengoba ngila ngizokutshela ukuthi ngikhulele. Ini? Pho mina ngenze ngale yonto. Mbenge. Ngicabanga ukuthi kumele ukuthi uyovela ekhaya ngaphambi kokuthi lesisu sibonakala. Lalela. Mina ngazanje naleso sisi leso. Futhi wabe sengishilo. Mina nenkosikazi. Wembenge. Uyabona ke bhuti. Uzongibona ngifika kini nemthwalo yami. Hey! Deliwe. Ngakulingeni. Wabona uma kwafika la kosishi. Ngizokubamba ngale zami lezo. Ngizokubulala Deliwe lezo. Hawu Mbenge. Hawu Mbenge ukununga yini? Ungaphendula ubeke la. Awusho okusisho mfowethu ke ngizwe kahle. Lalela-ke maphephetha mfowethu. Uzofanele sithwibule inhlanhla lengane zakwaNcongo ukuze ibuyele enganeni zami. Uyazi sisho ukuthi into engelutho le. Kodwa ke kuzomela sithole imali yazo lezi ngane zakwaNcongo ukuze sikwazi uqala nawo umsebenzi. Maphephetha mfowethu kulungile sizoyithola. Kodwa okubalekile kakhulu kulento kumele wazi ukuthi igazi lakho lingaphinde lihlangane igazi lakwaNcongo. Ngoba uma lihlangana kuba khona ukhala lokugedla kwamazinyo. Usho ukuthini manje? Ngisho ukuthi amalahla ayobuyela eDande. Amashwa ebesephinde baningi enganeni zakho. Kulungile mfowethu ngiyakuzwa lokho. Kodwa engingakuzwa kahle ilokho egazi. Ngichaza ukuthi le mindeni yomibili ayinakuphinda ihlangana. Ngizohlala nabo abafana bami ngibayale ngalokho. Uzokwathi wenze ngawo mabili. Awu, sanibona bafana. Njani baba? Yebo, akubuzwa izinto zinambela kahle. Hayi uzama nje baba. Awu angisengethemba ukuthi ngizowuthola nogwa. Singaziye kodwa ubaba mhlawumbe ubhema hloboni umthengele. Cha ndodana. Ngizoyithengela mina ugwayi ngoba vele ngiyakhona le store. Oh hayi. Kulungileke baba mawusho njalo. Yebo bafana. Ngiyasesikubhekele. Oh bafana bami. Awu. Ake ubambe. Oh bafana. Kulungile baba. Awu ngiyabonga bafana bami. Ngcono ke. Thithisa. Wemaphephetha mfowethu. Ngilethele imali yalezi ngane. Hawu, uzoyithola ukusho ngami. Impela. Iyo le. Hayi mfowethu ke sekusele kodwa ke manje. Yini le? Ikhanda lemvu. Awulungile mfowethu ngizofika nalo maduze. Uyakuthi uma usulitholile sobe sesawuqala kumshikashika.
Kulungile mfowethu. Asikhona. Hayi kulungile sisho mfowethu. Kulungile. Hey, sasha ilanga nkosikazi. Liphumile baba. Kodwa uphuma phi libalele kanje? Hey, ngiphuma kamaphephetha nkosikazi. Sish. Yini ehlanganisa nale ndoda ekhohlakele kanje? Hayi nkosikazi. Engathi akukufunike wena ke lokho. Baba, makungangifuni namhlanje, kuze kungangifuni naphakade. Kwenzenjani baba ekuseni kangaka? Mancane ngisanga sedolobheni khona engisayobheka. Edolobheni? Impela, ngephalisho sengolida sengibuka. Oh, kulungile ke baba. Ay, impela senosala nkoka. Sawubona. Sawubona mntana. Yeah. Sexy. Ngisanga sedolobheni mntana. Yeah, bahambe kahle baba uphepha. Yebo mntana, ngisala kahle lapha ekhaya. Bese nembuzo. Maphephetha mfowethu sengibuye nayo lento othe uyayidinga. Awu, suyitholile njalo? Impela mfowethu yiyo le. Yiyo. Hayi mfowethu, kuyomele sihambe ebusuku. Siye lapho kuhamba khona lezi ngane. Lapho sifike sisebenzele khona. Muthi ebusuku mfowethu usho uthi nankathi Ngisho phakathi kwamabili. hayi ke kulungile mfowethu. Hayi shishiya sisho mfowethu ubabusaba ufuthini ekhaya. Awulokho akusathatha lapha kimi. Hayi ke kulungile mfowethu konke kukuwena. Imbarasishi.
Ubona kanjani? Ngiqhube. Afika manje. Imali. Yabona sishiki ngopinja nogodo la. Awukhulumeke sishi. Bafana bakaNgcongo. Ngifuna nibe imphuphe. Zonke inhlahla zenu zizenganeni zami. Ya, qiba sibonile. Phelele. Okay, asambeni ke manje. Usabheke emuva uzongena ekhaya. Phephe. La ticela Julu. Hayi. Lenkonzi le yabona bafo mawuyinkabi usuka kwesinye isigodi. Hayi. Awu. Uma isitsizwa kanje? Awusuke imambana bafo. Awusuke imambana ngaphela futhi. Ngifuna uqhamuka. Yebo bafo. Yini le? Awubukela. Yini ke lokhu futhi? Awusheshe uzokwazi. Yebo mama. Awusheshe uzokwazi. Uyakwazi ngempela. Hayi ngikuthuma kana kusawa isikhathi futhi. Hayi ngikuthuma. Hayi. Baba. Hayi. Awukuthuma bokhona singatholi kahle. Awubona sengibala. Uzobona ngoma nje nakuza kuyiwa. Khona singatholi lapha ngoba. Singatholi lapha ngokuthi kanti lapha isikhathi. Ude ake uzobona. Angisheshe manjani. Wenze njani? Oza salukwazi uzobona. Ngoba manje nakho ukuthi. Hey. Asazi kubizwa ngani lokho. Ma uyakwazi una mama kubizwa ngani? Hayi ngathi imvukuzane. Imvukuzane bivukuzala. Okay, akulungile. Hayi futhi hambani. Asiphuthume kwethu. Hambani bacabanga. Ngade ngisakuchazela ke mfowethu. Indaba yacaca. Hambile.
bafana bami. Ungabe hamba kahle konke kodwa bafana bami. Hawu kahle kakhulu baba, kahle kakhulu. Hawu ngiyabona bafana. Cha baba, ngisacela manje. Awunawo 5 rand. Ngifuna ukuthenga ibhola. Kululeka kahle bafana bami. Kululeka. Hawu siyabonga kakhulu. Lalalewe bafana bami. Lapha ekhaya phezulu. Kusasa kunesizulu. Anofika nizophuza bafana bami. Ngempela baba. Kunjani impela bafana bami? Siyabonga sishi. Hawu baba. Kulungile bafana bami. Ubekani nendlela. Siyabonga baba.